Thuka yona uma ichikiza. Uthuka intombi uzoyishela noma ingakuthukanga intombi phela iyayiba phezulu kunawe sesinibuke nje niphokothela ushela intombi uyayichomela umkhulu kunentombi uzoba mkhulu iboss entombini awuboni ngani indlela yokushela awuboni indlela yokushela lento yokugoba iyayisho ukuthi wena ungaphansi uzocela ucela umuntu ozokwakhisa ikhaya umuzi ugobe nje kwakugotshwa mawushela intombi yonime wena ozoshela uyakho anilingani niqondane Oyikho ushona phansi. shona yebo awumi kanje niqondane nilingana uthi manje inkosazane into isho ngomlomo kufanele ihambisane nomzimba uyabona ngesikhathi uthi mntanethu nkosazane yaselithine wena wakobani nomzimba nomlomo kuyahambisana akuhlukani uyabona yayiba lapha igcoba nje leli itekela imhlophe ikuthela ngamanzi ifuna ukubona lobuconsi ukuthi kuyohlalekani mase ngonile noma ukudla kwenduku make kwenzeka iphutha uthobe futhi. hawu wangigeza mntakami ungibone nginensila hawu wayi usuwenza into enhle wangigeza mangabe ithe ivuka phansi kade ufaka ivest emhlophe thina ngakithi emahlabathini phela besifaka ispring vest ivest emhlophe naleli blue lele nithi lifika nani nisenge imithi Kade lafika. mayishona phansi nebomvu kade yothe zivuke kwivest emhlophe qha uyazi ujabulela lokho nje yasalela hey ubuke nje usufika ekhaya uthi angithi uyayithanda ubuka leli ibomvu layo ngoba khona izinto kumuntu phela okufanele uyifihle ungavezi ubuconsi bakho noma uzophatheka kabi kufanele ukufihle entombini ukhale nje uwedwa uthi kodwa bakithi Ithi kuthela ngamanzi yakuxosha wena vele uchazwa yilokho. Futhi ube namagama amnandi Ngicela ngakusazi ukuthi ngenzeni. Xoxela ngisho umngani wayo uthi yilo omunye umuntu loyana ngithe ngithi ngiyamphoxa akaphoxeki uyabona ngoba thina sivele sisho ukuthi hayi inkosazana mawuzama ukungiphoxa hayi ngangiphoxeki ngasuke ngaphoxeka ngizalwa ngafika ngingembethe ngihambaze manje wena osathi uyakwenza angikuboni ukuthi kuyini Khona ungidide ngiyazi njengoba usho nawe umdala kithi nawe kubadala abanye kunawe. Yebo. Ngesingawe njengoba usukhulile ngifuna ungisize la yini insizwa akuthiwa hayi insizwa umfowabo amanqele usukubona umuntu onjani mhlawumbe ungasho ukuthi nginsizwa mhlawumbe obangigqoka uBrentwood mhlawumbe obangigaxa ispam ukuthi ngivele mangiqhama ngidabula umfana ngempama ngisatsho sengiyinsizwa ke lapho ngithenga utshwala mangifikile nje bonke abantu bebusa leli igama mntaka amanqele lihle olibuzayo futhi linesisekelo esinzima futhi lakheke kahle njengamanje lilimele kakhulu ngoba lisetshenziswa kabi uyabona lento yensizwa ijule kakhulu ngoba manje masikhuluma ngensizwa sikhuluma into igama lensizwa liqala ebufaneni yebo asizuba nayo insizwa engelusile nje siqale lapho kokuqala asinayo insizwa engelusile kanti esigabeni somsizwa uzofika kanjani ngoba kufanele kube negaba zobufana njengokuthi mawuse umfana olusa imbuzi njengokuthi mawuse umfana olusa amankonyane njengokuthi usumfana olusa inkomo yonke impilo ihamba ngezigaba uyabona akumane nje ukuthi sengifikela manje lento iqala ebufaneni bakho uyabona izizofika ngisho ebunqweleni yebo usuyinqwele manje usuyaqala uyaphuma emnqoleni sekungena lento manje yobubhongo kunembala la kunezigaba odlula kuzona la zobufana eshoyo ukuthi mhlawumbe ububamba kahle nephashini ake siqale lapho uyabona bekukuhle nephashini lento yayiqala ngezinto eziningi edibha ke kusuka inkomo yakubo omunye umfana noma ithole lenkomo lizongena emhlanjini wenkomo zakini athi lo mdala wakini ngesikhathi lo mfana ethu uzokhetha lenkomo lo mfana odunga inkomo umbuka niwena ngithi shaya lo mfana uyabona sikhule kanjalo thina uthi uyathithiza lo wakini ayifake kuwo shaya lo mfana ingayindeka indaba yebo ukhula namava osuka naye ebufaneni uye ebusizweni
Masikhuluma ngensizwa sikhuluma ngomuntu ohloniphayo. Sikhuluma ngomuntu ohlonishwayo. Sikhuluma ngomuntu owenza izinto eziqondile. Sokhuluma ngensizwe egcekeni eqale yazi ikwabo nekubo nesigodi esakhele. Sikhuluma ngensizwa ukuthi